umuntu oseke wembatha nendoda njengoba uthi unezingane lo muntu uyadatshukelwa kudatshukelwa uyise ngoba wayezele intombi konakala yahluleka kuyipha. Ake ngilungise ke indaba yokudatshukelwa nendaba yokukhuleka esangweni kumuntu ozele. Ngiyazi ukuthi ngikhuluma nabantu abane-anger bazongihlasela kulungile akusenandaba. Uyise wentombi ibithi mayisizele akhulume nendoda ethemba yayibonayo ukuthi nenkomo ukuthi esibanibani ngicela ungiqoqele ingane yami noma ungakhipha inkomo ezingaki. Bavumelane ebese ke eseyayitshela ingane uyise ukuthi sibanibani ngicela uyongidlela inkomo noma uyongilandela inkomo kwasibanibani. Ibihamba ke intombi iye koguqa. Kuthiwa kuguqa bihamba ke yoguqa ifika iguqa esangweni nalowo muzi. Uma sibuka izolo lethi noendulo lethu sengixoxa umlando into ebiyenzeka. Ibihamba ke yoguqa bese yangeniswa bese ke ivukeke ekseni kuvukwe ishayiswe inkomo kuthiwa ke ayishayi inkomo ke izoyishaya ngothi loqalo noma lomthole olixhozwe kahle olude bese kuthiwa shaya lenkomo ushaye lenkomo esibayeni bese ziyakhishwa ke ziyahanjiswa lezo nkomo. Mayihanjiswa lezo nkomo bekufike kuthiwe esangweni funelani neno idukele ngakithi. Bekushiwo njalo esangweni bekumenyezwa kuthiwe funelani neno nokho kuyise ubevele esuke sazi. Okay, ngiyeke ke leyo ngxenyana ingakho ukuqhamuka lapho ukuthi intombi ngingakayeki le ngxenyana qhamuka lapho ke intombi ukuthi isho inkondlo yayo ithi baba nomama awungise lokhalweni ubaba utayise ngami okuba fokazana ngahlupheka baba nomama ngise lokhalweni ubaba utayise ngami kuba fokazana ngahluphe ngoba ibisuka igane ngothando lukayise hayi olwayo. Ebese ke ngiza la uma kisinengane ingafunelwa ngoyise umendo ishelwa ibitshela insizwa ukuthi mina ngisashelisi mina angiqomi ngoba vele intombi enengane intombazane enengane ibingaqomi ngoba phela intombi ebiqoma iqonyelwa odadewabo iqonyelwa ngamaqhikiza. So ke ibisithi mina angisaqomi angisashelisi ubaba ufuna inkomo zakhe. Ibisho njalo ke intombi enengane. Bese kuthi ke uma ingamthandi ingayithandi leyo nsizwa itshela ukuthi cha angikuthandi. Mhlambi iphokopheleleke insizwa ishele. Uma ithanda futhi ibiphetha ngegama elithi cha mina angisashelisi ubaba ufuna inkomo zakhe. Bese bevumelana ke. Uma bevumelana ngoba vele isizele bese iyahamba iyoguqa yona iyayihamba iyoguqa iyoziganisa kungaziwa ihambi kulowo muzi yoguqa befike beyingenise ngaphakathi kwenzeka the very same thing ukuthi ishaye inkomo ngoba izodla inkomo la ekhaya ishayiswe inkomo bese ke ziyahanjiswa inkomo mabefika esangweni bememeze bethi funelani neno kwakungathusike ngoba kwakubhekwa izingane zale ekhaya ngeke ukuthi awusibanibani akekho ilo osenengane ongekho bengenisweke bese ke beyakhuluma ukuthi bazokwakha ubuhlobo. Iloyo ndawana ebengifisa ukuyilungisa ukuthi bekumenyezwa umahluko ukuthi intombi enengane ibiya koguqa ifika iphekiswe ifika iganiswe
bese kuyomenyezwa kuthiwa funelani neno, ubeguqiswa umuntu osenengane ngoba ubengashelisi. Ngikhuluma ngomlando ngezolo lethu nendulo lethu. Namhlanje ke seziphekwe zimbili, ziyadipha zonke, akusahlukaniseki, sekuyafana namhlanje. Angisho ukuthi ngithini, yebo insizwa le emangabe uyise ngicele ukuthi ngimqoqele ingane yakhe, yebo bengisuke ngidabukela uyise, ngizama ukuqondisa inkulumo ukuthi ivele kambana uma ibekwa ubaba uMasinga. Bengisuke ngidabukela uyise nokuthi futhi ngifuna ukwakha umuzi nami kababa. Umuzi wawakhiwa ke kwangingabhekwa amathanga nezinqa nama hips ne makeup kuqala. Kwakuyinhloso ukuthi ngithembe ukuthi ikhulunyelwe umzali wakhe, ngiyayazi indoda yalapha inomthetho, obvious ingane yayo iyahlonipha. Ngikhuluma indulo lethu nezolo lethu. Siyathokoza.